Ya bafowethu, nginombuzo. Iyiqiniso kangakanani le nkulumo ethi uMandela wahlala 27 years ejele elwela inkululeko? Waphuma wazoba i-hero kithi. Uma kuwukuthi uMandela wayengahambisani nomthetho wesitha okanye nombuso wesitha baze bamgcina iminyaka engaka, mephuma wenza yona yona yini into efunwa abantu bakubo na? Uma kuwukuthi wenza yona into efunwa abantu bakubo, yini pho bengambulalanga? Khona lo mfo lo owangapha phezulu ko-Burkina Faso. Lo mfo lona sebezame ukumbulala more than angazi kangaki, hundred times. Uma bengathola ithuba lo mfo bambophe abe ngakubo, abe e-France namazwe ase-West, yini engenzeka? Ngizama ukubheka ama-R_D_P ase-South Africa, ngibheke ama-R_D_P akhiwa yilo mfo e-Burkina Faso, bese ngibheka indlela lo mfo angene ngakhona kwi-presidential office okanye embusweni njengoba kumanje kuwuyena ophethe noma nje abanye bemphika ukuthi u-president kodwa usemandleni. UMandela mawukuthi wahlala 27 years waphuma wazosikhandela lama-R_D_P lawa, bese lo mfo athathe iy'ntambo from Norway in 3 years ebe enze lama R_D_P. Eyi mina ningenza ngibe nemibuzo.